Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usana December season 7, episode 15. Wait, guys, I consider video ngiyangicela niyazi ningayithatheni ngomoya ophezulu. Abanye abawubona season 7 usokhona na Showmax ofana nami isizobamba la Showmax season 7. Nibonile injabulo kababa uMseleku noma Ngwabe noma yini ku episode 15 khona la kusale khona uMangwabe uMayeni nobaba uMseleku kanye nezingane uMakhumalo ngathi uphuthuma emsebenzini kumele eshiye impilo esikoleni nosehambile uMacele umamkhulu bevele ngekho. Hayi mina angithi bayabonakala abantu abahleka ngoba behleka yabo kuthekanga phakathi. Hayibo yini ndaba mhlambe bengahambi ngathuthu kube uMangwabe noMayeni. Niyakhumbula ku season 5 lo mbuzo owabuza uMangwabe ukuthi ubani unkosikazi omhlekisayo? Wathi uMangwabe uMacele uyamfonela nje ambhedele. uMangwabe unephutha masibukuthana nesithembu guys. La uMayeni ehlezi ephawula khona uMangwabe uhlezi ehleka. Lana basele etafuleni uMangwabe uMayeni nobaba uMseleku. Into abayihlekayo injabulo abanayo bengithi mina amasosha awahambi kanye yabo. Angithi ubaba uMseleku washo ukuthi unamasosha akhe, washo ukuthi isosha lokuqala ubani. Shuthi ke ngali emasosheni abahambe ndawonye masekuthi ngapha enkanini abahambe ndawonye ngoba hayi le njabulo yabo leyana akusiyo yokuzenzisa lento ade behleka lapha etafuleni mabexoxa nje bezwana noMayeni enza ihlaya yabo ezama nje ukuthi imudi be right bekhuluma noMangwabe ukuthi hayi umuntu oraso bakhuluma nje baba into ehlangene. Kanti manje mase kukhona isiphakhi kubuye kube khona ukuthi phela la eMzumbe anikwazi ukuthi nishintshe imithetho seyingiyibekile already. Manje ngoba vele lapha esiphakhi noma mkhulu wokuqala waseMzumbe banemithetho ehambisanayo bobathathu uma benomsileko abahambi bobathathu beshoya ama meetings abo bobathathu. Umamkhulu wasesiphakhi, umamkhulu waseMzumbe, ubaba uMseleku, amasosha abahambe bodwa bobathathu ukuze ke beshaye ke management yabo ke beshaye le ma meetings abo ukuthi hayi vele kufanele kwenzeke njena thina siyasebenza yabo lezi ndaba zabo ngoba babuye phela guys bebe nento ebhorayo. Mase kuthi ngapha enkanini kune vibe ade behleka episode 15 ozobuka episode 15 osewubuka ke shothi wakubona kodwa nje la sekusekhona uMangwabe noMayeni noMseleku. Hayi bekunenjabulo enye. Hayibo uMayeni behlekeze khamise noMangwabe wazothi hayi angisayingeni indaba yenu bexoxa nje yabo betshela kahle bobathathu. Nabe ngithi nje akhanjwe kanjalo manje kuhambe 2 ngapha ngoba vele kwathiwa bona bayahlela bayasukuma bayapheka baya-unpack akuhambe bona. Mase kuthi ngapha kubani kwi-support structure abahambe bodwa ukuze bezoqhubeka ama-meetings abo. Into engizonitshela ngale video ukuthi sengiqalile ke siyakhuluma ngo-season 7 usuku lami namhlanje lo nekile guys bese ngiqalile ngithi sizokhuluma ngo-season 7 wonke lo nekusuku sekule ukuthi ngiqale i-episode ngiyoyiqeda ngizolobungisa nakho kanje. Kodwa ngempela guys ngikubonile uMayeni ubekhulumela ubaba uMseleku ekhuluma noMangwabe ukuthi hayi Mangwabe phela right ukind awumnike nje ithuba lokuthi ube khona lowo mcimbi ngoba uMangwabe ubelobe enqaba umcimbi baze bagcine sebebuya lapha yade bekhiphile. So sebeqhubeka leyo ndaba kodwa nje bayixoxa ngendlela elight yabo akunayekile einganeni ukuthi bakhuluma ngani bayahleka ke ngithi hayibo kodwa sikhohliwe ukuthi uMangwabe wathi uMayeni udelusional. Niyabona ukuthi season 8 uza nenkinga engakanani and uMpumelelo waphinde wathi yena akasona isihlobo nabantu bakaCele. Sifuna ukuzwa ukuthi abantu bakaCele kanjani ngoba phela wayezosho ukuthi uMacele yabo mase yasho ku manje mayisethi abantu
uMacele phela uma wakhe. Ilezo zinto nje ey'ncane ezingatheni ezizophendula ku-season 8. Also-ke kuno-number 5. Guys, nginikhumbuze kuthiwe ku-season 7 unumber 5 usekhulunyelwe iminyaka ewu-6. Kahle kahle uthi ubaba uMseleko lo okhona okhulunyelwe iminyaka ewu-6 shuthi ubevele khona. Ngoba phela ekuqaleni uthe unawo ama-girlfriends maningi. Kodwa-ke bebelokhu bephuma. Waqala ngalo wakaKhumalo waphuma because uMacele wathini kusho uMseleko. uMaMtolo wagwinywa yiTheku. Guys, niyazi kodwa eThekwini ukuthi indaba zakhona ayihlali phansi. Manje ngathi mina nginixoxele ngeTheku nje ngisho abafundisi bakhona. Kodwa uMaMtolo lamgwinya iTheku. uMaMtolo akaze xabane ngisho nomzala ngoba phela umzala wayezom-expose ethi nangu uMaMtolo wababa uMseleko. Wavele waba yinganekwane uMaMtolo. Ukunalokho ubaba uMseleko wabuya nenduku entsha. Ngoba sake sabuza ukuthi kanti le nduku uyena uMaMtolo. Ningamemezi. Into engizonitshela yona ngale video ngoba ngisho ukuthi ungayithathi serious ukuthi sesiqalile sizokhuluma ngo-season 7 uthanda nethembu kodwa khona into engiyibonile ukuthi hayibo kwaze kwalula etafuleni kwaze nje kwaheleza umoya yabo olula nje. Makukhona uMangwabe noMayeni akuthethwa amacala akucorrectwa lutho bayixoxa nje bayayihlekela. Yazi ukuthi ngizokwenza njani? Ngizozama ukuthi ngithi qhafa leya ndawo ukuze nibone behleka. Ningabe selithi wena fithi njalo. Ngasho kodwa ngathi ngesikhathi kuthiwa ku-season 5 abahamba sizosale sibuka abani. Ngoba ngapha siyayithanda le drama ababuye beyenze kodwa ayikakhulu. Kokunye siyathanda nje ukuthi hawu nangu ubaba uMseleko sengasenampendulo. Mase kukhuluma uMangwabe. Nangu noMayeni esemvalele ekhoneni. Manje mesizofika ekhuluma ethiwe yonke into yesi sikuthandisisi lokho. Abanye asikuthandisisi. Sifuna ukuthi bemchallenge. Sibone ukuthi i-challenge uyiphatha kanjani. Uyamukela kanjani njengoba naye ba-challenge nje kakhulu. Ngoba phela uma mkhulu mayefika eMzumba ufike nje athi uyathula akakhulumi kanti usekhulumile siphaka. Kuthi mase kuqala sekushintsha inkulumo eMzumba sebe edwa kube kuningi evele ethi uMseleko mayesefika eMzumba uyashintsha. Hawu ngoba yintsha nje le ndaba ekhulunywa la etafuleni uma mkhulu usazi kanjani ukuthi ubaba uMseleko uyashintsha. Mase siyabona ukuthi ingenile le meeting esiphaka. Manje mayisifika eMzumbe isiyapheshwa siyajikwa. Angikho-ke lapho ngizontshela nje into eyodwa ukuthi u-season 7 sesiyaxoxa ngawo ongawubonanga kuMzansi Magic usukhona ku-Showmax. Yebo sebe-edile angazi uma sekuphela inyanga yokuqala yini le kodwa nje ukhona. Asenze njalo kusami sowubuka sobe sesixoxa-ke ngoba ayikhona kukhona ekuxoxekayo khona nje la khona lesi sifo lesi sike saphatha ubaba uMseleko noMakhumalo lesokukhohlwa base bakhohlwa iminyaka ebalekile. Bengifuna naleyo ndaba sithi hawu isheshe zabahlasela lesi sifo kodwa ke sabaphatha u5 minutes naku bengasayikhumbula iminyaka kahle abasazi ukuthi imishado enjani yabo nje lokho kudideka bakhohlwa impela ngoba iminyaka sebekhuluma ngayo iseyaphikisana. Asikho-ke lapho ukuthi ngizontsha khona season 7 uyeza. Guys konke engiphakamisile namhlanje osuku lami lonakala ukuyimanje nje angisakwazi ukuba serious ngenxa yokuphazamiseka. Ukubona ukuthi ulungise into wrong eyodwa walungisa eyodwa sekuvela enye walungisa enye sekuvela enye lapho usukhokha imali-ke. Guys ngeke yabo nje ukuba mdala kukho right. Ngibonile namhlanje ethi ngihleze ngisho ukuthi ukuba mdala ku right kubheda ngokukhipha imali njalo. Hayi ukulungisa izinto ukhipha imali kanti uma uyingane awukhathazwa yilutho shame. Sengiyanihemela-ke guys kodwa niyayazi leyo nto leyo ukuthi wazi ukuthi nayo inkinga eyodwa edinga imali usubekile ukuthi uzokhipha imali ukhiphele lokhu
emva kalokho usukulungisile lokho bukwazi sekuvela okunye kuve cha mina yazi ngiyabona ukuthi indaba yethu engeke yikho kufanele siyodansa laphaya kusiuChris Breezy uyeze eMzansi manje usimakade uzosijaja yini ngokuthi sihambe siyomemeza laphaya koDuces siyocula Crown ngoba ngase siyayidinga leyo nto leyo bazosijaja sengisho nje ukuthi usuka bodwa siyobhiyoza ngalelo langa sovaleleka ezulwini kusiuChris Brown uze eMzansi manje nathi sesiyayibuza ukuthi sibadala noma sibancane sihambeni siyocula phansi bemeze igazi sembuthi sotajeka sebeqalile abanye bayasho ukuthi ningayi kuzobanjani ezigazi thulani hayi anithule nani vele izinto ziyabheda nani nibuye nifuna uku-add izinto eziningi hayi nangu nobaba lo ovukile ubaba yasho ukuthi uthi uJesu sesiyasaba khona vele eSouth Africa kwenzakalani iSouth Africa ixovuwe yini kanjena angilazi liza xove kanjani eSouth Africa uzungena ku-social media kuyaphithizela yikho ngithi mina i-social media ifuna wena ube ne-order yakho ukuthi ufunani khona wena ngokwakho ngoba mawungena order uyophoseka zonke indawo kuyothi kuhlekwa ngapha ugcina uhlalela kuhlekwa khona kahle kahle bongafune kuhleka buzofuna wena ama-tips amabhizinisi kuthi kuhleka kanti wena mhlambe ufuna laba abashoyo ukuthi nawo amathuba amasha ngoba nje kuyiziphithiphithi mawungenayo i-order ngokwakho uyohlezi ucasulwa yonke ividiyo ozoyithola ifani nali ngoba le nje ihliphizekile ngiyabonga isupporteni guys ngiyabonga angiqede bye